Kumthuzela ngiyakhuleka Ndodumusa. Ngiyacela uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba nezinto zonke. Size nazo lezulu kanye nami kulo msebenzi wakho osuphethe ingane encane. La ekhaya afikela kuba abadala besho njalo bephunga bebadala nangeminyaka ababancane. Besho befanele ngoba munye umdala wethu uyazi. Aqinisile munye omdala wethu owadala izulu nomhlaba ushebo sesihlalo inyazi lezulu. Amen. Ngiyelele Nkosi yamakhosi amakhosi akithi ohlala aphambi kwakho. Hlalo sasezulwini nikazi wezinto. Abafundisi bakho Nkosi yamakhosi, abavangeli bakho Shebo ungcwele, abashumayeli bakho basezulwini, abakhokheli bonke Nkosi ngakhohlwa indlu enkulu yangaphakathi omnabethu. Amakhosazane amente yonke engcwele yonyazi. Amen. Awuyanxusa Shebo. Ngiyacela Nkosi bekanye nami. Lo msebenzi Nkosi mkhulu awulingani nami. Kodwa ngoba ngithunywe izwi lamazwi, umnikazi waleli bandla lamaNazaretha elikhona emhlabeni wonke unyazi wezulu, ngiyacela Nkosi yamakhosi umsebenzi wakho ungawoni. Kodwa maNazaretha kufanele sibonge bantwana benkosi. Funa simbonge uNkulunkulu obaba bethu, uNkulunkulu wethu. Ifikele bandla esiqinise sesithathu inyanga yezulu. Ngafika kwaXhosa uGomela uqala umntwana nje. Ngafika kubaThazi inkosi ilanga. Ngafika kubaThazi inkosi enkulu inyanga yezulu ithi yamlilo yasihlala sonke emagumbeni amanomhlaba. uNkulunkulu wehlala lomuzi wazobeka emathabeni lokuqamba igama lawo. Wathi ukuphakama kanye nobuhle babo. Awu namhlanje simangaliso. Ufanele sonke kakhulu ukubona uGomela ngamehlo enyama njengelizwi kwathi ngokuya esiqinise sesithathu. La indawo enkulu engifisa ukuqala kuyo maNazaretha. Ushemba wesihlanu sizwa khulume sizohamba. Ushemba kafi akapheli kodwa ukhathana inyama. Lo shemba uphambi kwethu angazi bantwana benkosi. Ngoba uNkulunkulu engithumile uthanda babazi nami. Phambi kwakhe kufanele umhlaba wonke sibonge ubaba omkhulu phakathi kwethu lana. Uthi nokumbheka ubaba omkhulu inyanga yezulu. Akukho la uthixo namakhosazana nabo uNkulunkulu. Akukho la kusoleka khona ngaphandle kwakho nongabanga inhlanhla. Ngithandana lapho bantwana benkosi. Ngaphandle kongabanga inhlanhla. Hawu Shembe ongcwele inyazi lezulu uphelele Nkosi yamakhosi. Unguye uwe bawadala izulu nomhlaba nezinto zonke. Uwe Shembe sesihlalweni moya ingcwele wamisulwaje. Uwe mdala wensuku ovalele ejele endwedwe. Ngesikhathi samabhuku. Ndawo enkulu esiphambi kwayo ngazi siyabonga sithini. Ngesikhathi samabhuku ovalele uShembe funa mina nawe. Wangena phakathi esitokisini. Kodwa umdala wensuku phambi kwethu wakhuluma nengozo ngaphakathi ejele. Wathi bantu bami thina baShemba sihlale lapha. Wathi ngiyathanda sibuke soshaya umoya emnyango na. Ngiyacabanga ukuthi izibotshwa kwazifana ingqondo zabantu ayifani bathi kodwa uNkulunkulu lo. Indide engaka namaketha kangaka. Wathi bantu bami ngona soba sephandle eminyango sezinkonzo yokuvuka babo uNkulunkulu. Ngifisa nje Nkosi yamakhosi maNazaretha ngithi ngqaqo. Ngibabaze, ngizibongele umusa, ngibonge inhlanhla, ngibonge uthando,
ushaka wabona obaba nobabamkhulu ngithi namhla siyithalo yabo ngabo uNkulunkulu. Nkosi yamakhosi wasithatha sibeka cabanga entabeni yakhe engcwele Kenani. Sabona ubuhle bakho nokukhulu bakho. Wabuya kanye nathi Nkosi wazongena phakathi kwalo muzi oyingcwele. Owehla nawe gcwala abadala uzokuphephela ezulwini. Ukhalo lenyanga yezulu. Indlu lenyanga yezulu. Uphelele. Ngiyacela amaNazaretha ukuba ngidlule sihlabelele uvalo olukhulu. Sihlabelele sekhulu nanye. Uma ngaphazami sihlabelele sekhulu nokodwa. Amavesi ambalwa. Sihlabelele sekhulu nanye. Lokhozi sifunde lapha kuwo lo mthandazo weSabatha. Ukhona indaba enkulu ekhulunywa phela bayizwa abantu. Uverse 1 emthandazweni lo weSabatha. Ilelele bantwana benkosi. Inovalo. Indaba ngipho uNkulunkulu bangikhulume ngibabaze ake sifunde uverse 1. Bandla elikhulu, indaba enkulu le bandla elikhulu likamenzi wezulu, leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba sesingene
uwenzi wezulu nomhlaba. eqedeni kwakhe Funda ba. uwenza izulu nomhlaba Eqedeni kwakhe wenza izulu nomhlaba. nezinto zonke Izinto zonke. dumseni udumsekayo Bese ngicela incwadi yeBhayibheli. uGenesis wesibili. Uqala evesini. Futhi uyeni batala benkosi. Sibabathi indaba enkulu ophambi kwethu umenzi wezulu nomhlaba. Umnikazi waleli bandla namabandla onke akhona emhlabeni akahlele. Uthi wafika nje igama zafeza zaqalaza insimu kaNkulunkulu. Kodwa leli bandla esiphambi kwalo elamenzi wezulu nomhlaba futhi akekho omunye unyazi. Umenzi wezulu nomhlaba unyazi wezulu ubhombela wesihlanu. Futhi unamba 1, number 2, number 3, number 4. Awusibonge Nkosini uThixo. Siyabonga Nkosi yamakhosi namakhosazana wasithanda. Wakashiya sonke emhlabeni singedama. Nathi izwi lakho sesihamba thina boshebe. Sesoshiya ibhatsheni sakhatha ekhaya ezulwini. Kuzobuya ubhombela wesihlanu kulesinaye. Akekho omunye. Funda baba. njalo waphelela izulu nomhlaba namabandla akho Funda baba ngicela ukulibazisa. ngosuku lwesikhombisa uThixo wabeqedile imisebenzi abenzile Akekho omunye unyazi. Khuleka. waphumula ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu esiphambi kwakhe. Wasebenzisa insuku eziyisithupha. Zaphelela. emsebenzini yonke abenzile Lo jawu phambi kwethu. Osehleli wamaNazaretha uNkulunkulu. uThixo wabusisa usuku lwesikhombisa uNkulunkulu esiphambi kwakhe wabusisa usuku lwesikhombisa. walwenza loba ngcwele uJawu esiphambi kwakhe walenza lolu suku esinalo walenza laba ngcwele. ngokuba ngalolo suku Ngokuba ngalolo suku uThixo waphumula emsebenzini uqobo lwakhe yonke uJawu wasebenzisa insuku eziyisithupha zaphelela. abeyijabulile wayenza Yebo. lokhu kuyindaba yokudabuka kwezulu nomhlaba Yebo indaba endala kabhombela. ekudatshulweni kwabo Akekho omunye wayekhona ubhombela lesiphambi kwakhe. Osesini sesihlanu. msukwana uJehova uThixo Yebo. awenzayo umhlaba nezulu Yebo. verse 5 ingakabikho emhlabeni namithi yasendle Isihlahla sasingabikho ekhonsheni. zingakamili nasilimo zasendle Ekhona ushembe ubhombela ophambi kwethu. ngoba uJehova uThixo wayengakanisi imvula Unyazi wezulu ubhombela solonga ayinethi nemvula la emhlabeni. kwakungakabikho nomuntu wokulima umhlabathi Wangabikho ngisho umuntu wayekhona ushembe ophambi kwethu unyazi wezulu. kepha yenyuka enkulu Yeke mshumayeli. Ngiyagijima. Asiye lapha ku3 ngoba ufuna ukukhuluma indaba. Sona lapha la sifunda khona. Mesabeni uJehova zukulwana ngezukulwana. Nayindaba enkulu. Funda. Sabeni zamaNazaretha. Verse 3. Uvalo mshumayeli. Kunzima ukuguga phambi kaNkulunkulu umlilo ushebe mako uNkulunkulu. mesabeni uJehova zikulwana ngezulu Nangokumyalezo kufanele ungene kuthina sonke abadala abancane. Umuntu wonke nje osobizwa unyazi wazongena phakathi kwalomzi omkhulu wendwele. Nayi laba phela siyesaba ukhulu. nigcine imithetho yayo Lesabeni uJehova zikulwana ngezikulwana ngigcine imithetho yakhe uJehova. anobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses Yes. ukuze ukudumisa kwenu kwameleke kuThixo wemikhosi Ngiyabonga. Ngiyabonga mshumayeli ngiyaphuthuma. Obaba bethu uma ngiza kuxoxwa babeboshwa uma belima ngesonto nje le
amaNazaretha aqala embalwa ikhona indoda kaMkani kwaKhawuthwetho ikhona indoda ubaba kaDudana akhona amadoda eboshwa angena ejele eboshwa ukuthi baba uphele izinkabi balima ngesonto wathiwa liphula umthetho kaNkulunkulu bavalelwa ejele laseHadini yakhula bathi ixoxa le ndaba bayothetha icala lokubaba bobaboswe ngoba belima ngosuku olungafanele isonto uphambanisa ingqondo zabantu ukuthi baxabane noNkulunkulu usuku lokulima isonto usuku lokwenza noma yini isonto isabatha likaNkulunkulu ngifuna ukuxoxa loo ndaba abantwana benkosi awufunde ku-19 hlabelelo samaNazaretha baboshwa okukhulu bakhishwa iqiniso likaHlembe ngoba uHlembe phethe iqiniso lokuphila kwabantu abamnyama nabamhlophe akanabantu uHlembe babo uNkulunkulu fundeleni bafowethu hlabelelo 19 la kuthandazweni Isabatha nomhlabantu lo. isabatha namhlabantu lonke likhona emhlabeni Nina emesabayo uJehova. yazi ukuthi khona ehluko nina emesabayo uJehova Nina nabantwana benu. nina nabantwana benu Nina umthetho wesabatha. gcinani umthetho wesabatha Ngokuba ngokuba uyintokozo enkulu uNkulunkulu. uyintokozo enkulu kuNkulunkulu uNkulunkulu funa bamazi abantu unyazi hey sasicela isidamu uNkulunkulu unye unyazi lwezulu ubhomela babo uNkulunkulu unye Mina ngiyancenga amaNazaretha. hawu yasenza uShebe mina ngiyakulenga amaNazaretha Ngegama lenkosi. egama lenkosi uJehova Nina zenzi lukhulu izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. ugcina 20 Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova. Gcinani isabatha likaJehova. Imkhosi kaJehova wengcwele. amen lamadoda athi mayesebhokisini abuza ukuthi ndimelani ngosuku olukhulu kangaka aphendula ngoba kwakwamaNazaretha athi cha lolu suku inkosi enkantolo usuku lokulima usuku lokutshala usuku lwenza zonke izinto kodwa usuku oluphi usuku asebayifunda njengoba ifunda nje mabo uNkulunkulu okudumaza kakhulu amaNazaretha ayindwabeni ngesabatha into esifaka ezulwini uba sigcine imithetho kaHlembe unyazi uphelele bantwana ukuthi ngasibanga lezimangaliso zalo lezinto ezinhle ukasithatha umdala wensuku wasisekhethaweni sadlwela indawo enkulu ethi Tempe Mountain unyazi olukhulu wasezulwini ngagibela into aze ngigibela isikebhe ngawela inokula Robert Naleni ngobona lapho sakhona abantu abamnyama begilaziwe kodwa nakula ngkhona hawu isabatha namhlabantu lonke nilemesaba uJehova gcinani umthetho wesabatha ufanele sizelele umthetho namhlanje isihlobo zami enkosini unyazi lwezulu amen isala ngemuva ngenzeka ukuthi ngikhuluma nabaningi basemgwaqweni bagqoke ukuba mhlophe bangamaNazaretha athi umuntu hayi ngofika ngihlale nje lapha ngangabasanga khona umlilo kodwa ungene ngesango lalomuzi kuyakubasiwe Nazaretha elingcwele lasezulwini lonyazi uNkulunkulu akasiphi ukuba sigcine imithetho neziyalo nezimiso zakhe songene ezulwini labo uNkulunkulu
baqinisile laba ngokungafuthi uMateyu 6:5 lo ncwadi ithi ngene endlini yakho vala umnyango wakho khuluma noNkulunkulu wakho sekusithengile lotshela sekuthela bhajuba ngiyaphambanisa lo ncwadi simanisa isonto nesabatha ithi ukukhuba kwabantu ningelele eNazaretha mabonkulunkulu uvalo olukhulu kodwa ngikhuluma ngokuthi iNazaretha engcwabeni ngesabatha lenza isono liphula umthetho kaShembe khona amaNazaretha onyazi asikhumbuzana siyalana uyozana engcwabeni ngesabatha kuyiNazaretha funda mshumayeli Mase ikhoshiwe ngeke ngiqhubele phambili zokuyikhumbula bantwana benkosi enhle yasezulwini sikhumbuzane ngoba iNazaretha yona umuntu onjani iNazaretha umuntu ithi inkosi enkulu unyazi wezulu sesiqini sesithathu inyanga ezikhona lalomuzi iNazaretha kwakukhona leThempelini ukuba mina Shembe uma soyiNazaretha fanele ubambe inhlaba embuzi bonke ngokungena entweni enkulu yasezulwini kaNkulunkulu babona abantwana yayisho la inkosi inhlaba embuzi ubike uNazaretha ukhona ngoba ikhino enhle emhlabeni noma khona ngaphandle kobuNazaretha Umbhalo 6:1 Nehemiah 8:18 wafunda encwadini yomthetho kaThixo imihla ngemihla ilokhu kwaba umhla wokuqala kwaze kwaba umhla wokugcina benza umhlangano izinsuku ezisikhombisa ngosuku lwesishiyagalombili kwaba khona isonto yezwa naye lo ngiyabonga mshumane uNcube kwaba khona isonto njengomkhuba wabantu isonto umkhuba wabantu babedusa indlu badinga nelo senza ngakhona bedusa abantwana bakaBhomela owehle ezulwini azoba umuntu ebantwini njela thina sizulu isonto umkhuba indaba enkulu efuna masesabe sabantu bantwana benkosi Umbhalo 6:1 yeah uJehova washo kuMose uthi uJehova washo kuMose uthi khuluma kubantwana bakwaIsrayeli uthi kubo namhla uBhomela nelanga nenyanga izulu noThixo nonyazi lwezulu uNkulunkulu wesiqu sesihlanu uBhomela wezimanga washo khuluma endlini kaDidani benosenza ngakhona bazoyibuthe echithe bafuna beka lamazwi uma wesilisa umuntu maseke into zasemhlabeni ngaba wesilisa noma wesifazane uyakuzahlukanisa engaphoqwanga muntu afunge isifungo uzahlukanisa lento zasemhlabeni abesefunga isifungo sobuNazaretha asimisele kuJehova abantu abeziswe kahle ngimzula nje phethi inkonzo ethi ukuthi uyazikhethela uShembe ngabo uNkulunkulu ngemizwa abantu bethi ngikhethe Shembe hayibo akhethe kanjani uzothi mawusona bese uthi wakhethwa unyazi umuntu ekhethela into ayithandayo kodwa ishabele sasihlabelelwa ngakithi enye indlela zimbili ayikuhlabelela enye enye phile zikhethele kodwa namhlanje unyazi ithi bonke abantu bezigadila nothi bafuna la ekhaya uthi umhlaba wonke uzehleli ake kungaboni nanga amakhosi agcwele ehleli ikhulu sigcwele ehleli ngoba kusezulwini ukhona umnikazi walo izulu unyazi kunde akazahlukanise newayini nangomthetho maNazaretha ufuna uziwe
umuntu osephakisisana wathi ngiyakhetha unyazi lezulu yini ezehlukanisa nayo umshumela akazifana umuntu ongaphoqwa akazahlukanise newayini notshwala. uNazaretha masekhetha unyazi laphabhakiswa aliphuzi utshwala newayini akayiphuzi kulela umhlaba khona into enebhodlela ebuvu bathi savala hayi maNazaretha siyaphoqa unyazi funda Okukhali noma ngabe kubukhali akaphuzi ubungomu bewayini. sifike la ekhathwa amahewu kaphuzwa la kuleli bathi namanje kunjalo bantwana amahewu saswaphuza amasilima zimba ngoneyi zimba ngoneyi esayini ngoba isikhathi esami sophumela uphambi kwethu unyazi lezulu wathi lefaka lesishiyagalolunye uyaba nomsetsini nomsetsini uvala amehlo uMnazaretha elaphezela kanti ubizuthela uphephisa labantu abaseteksini njengoba imimoya yosathana iziningi ngakho eliwashi noma useteksini noma usebhanoyini noma usesitimeleni ungadunayi akudingi ukuthi uzuguqe bese uthamesho bese uthi phongela shebon wena ngikule sitimela ngikule bhasi ngikule tekisi ukhona mina ngiyiNazaretha bonke abantu babakho ngoba amaNazaretha sifikele ehlambi ngaphansi ingashaya sizofika la sekhona siphethe baphethe abantu bakhona abangcwele noma useteksini ibeke yona lesishiyagalolunye isibusiso sezwi lashele lomthumile wasezulwini waboNkulunkulu uphinde futhi ubheke ihola lesithupha owakhuluma ngalo uBhongela wathi ngehola lesithupha abantu abami ngoNazaretha awukwazi ukulala ungazange uthilala nathi awukwazi uvuna zivuka nathi kodwa uma useteksini vala amehlo hlobo sami aboNkulunkulu lathela mshumela Zonke izinsuku zokuzahlukanisa kwakhe. abomhluli babe bephathi zonke izinsuku zokuphenduka kwakhe ethi ngiyakhetha unyazi Akakudla lutho olwenziwe ngevini. akakudla lutho olwenziwe ngevino Noma isihlamvu noma amakhala. noma inhlamvu noma amakhasi Izinsuku zonke zesifungo sakhe yes zokuzahlukanisa. insuku zonke zokufunga isifungo sakho wena ufungile kini Shumayela obaba nodadewenu baboNkulunkulu funda baba Awungaphuculi ikhanda lakho. abakunda amakhala lewasuke semaqaleni awusithola isikhathi kancane ngisaba lesikhathi ngoba khonjiwa sidaphambi kwami ngisabunyazi hey ingane zithi cabanga ngithi twangikhule esikoleni ifuna ukuzifanekisa nengane zangaphandle uyazi lokugunda ikhanda ususuthembe ususubungcwele awusatupha isikhathi wenziwa lapha ya kubashuli 13 uzwa ugaba fika kumama owayehlelwa ngabathola abantwana kanti uNkulunkulu umuntu othembe lokugcinile nakathiza wase ethempuleni wafika khona indosi wayayibona indosi yathi mame wena nonabo abantwana ushabe yabapha abantwana baboNkulunkulu wathi phela namhlanje ngizozala into yinye yiyo kade ngifuna uziphathe kahle nomzimba wakho yokuthethela kahle ngoMnazaretha leso ngoba ngizokhulela uzami indodana uzwayibeke impuku ekhadalayo ngoba kuyoba kuMnazaretha kaThixo isaba isikhathi bakhona abangcwele manje iwayini ifunani eThasuthini ngiyizwe kwabaphuzo kangaka esontweni ayasawuphoqi umkhumbi kashayela unyazi lwezulu bantwana Qaphela-ke manje nayo-ke lo mncwadi abashitethile ungaphuzi iwayini notshwala. usokuba wayehlekwa kanti lo muntu unesibusiso sonyazi ngoba sikaNkulunkulu uNkulunkulu munye emhlabeni ushembe hayi bofika nomunye uNkulunkulu
Uyoba umNazaretha kaThixo ilokhu aza. Uyoba iNazaretha kaNkulunkulu ushembe unyazi lwezulu lowazalwa azahamba emhlabeni. Ngiyabonga mshumayeli. Akesigcine emthethweni. Ngoba masi hayi namabazi ushembe mina. Uningi. Hayi namabazi unyazi. Unyazi uNkulunkulu. Ngaveza nebandla lasembusweni ehlala esikalweni omdala wethu. Hey, ngaba lenhlanhla mina ngalibona unyazi sihlale esikalweni ngisekhaya. Akishwa kumfundisi wami lathi hayi bo la indaba enkulu kangabahele bekuyisa ngathi hayi ngimbonile fana uNazaretha esahesi ephetha ubhobo nesiqepha somphafa ushebe ngathi izinanga ushebe ozolandela emhlabeni nawonkulunkulu wathi Venezuela lapha nasengibele bangihlele eduze nomfundisi othize emhlophe ongayikhona ekhaya ngasuma ngakhiwa tugela ngathi nango ukudala wensuku ngibone ngisekhaya ngaba lenhlanhla futhi ngithayela ngazulu ishintsha ibhathi ngabona uThixo yasaqala ukubona ukuthi ngiyasheshisa nawe yami manje ngiyayithethisa baba ungithethelele entabeni endala wangena umdala wensuku bakhumbula babekhona ekhamweni sakho wenza komdala isindlondlobisa awu ezinyanga ezulu izakancane ngomjimbo wayo kulo nyaka kulelo sabatha angikhona ngabhekisisa wathi bangena umdala wensuku inyanga ezulu phambi kwethu wasebabubhoka nje bakhumbula abantu abadala bakhona washeshani wasesheshani kwenda ndawo besoni angiboni sembiyelwe la ngabona lapho sakhamba ukuthi ubiyelwe kanjani ngoba khosona wathi sheshani umdala wensuku angibona ndawo beso sembiyelwe base bethatha ifoto baphuma ukuthi lokhosazana nimjikelezile ushembe besathu ngabo uNkulunkulu wathi beshala bathi uThixo lakhosazana hawu siyabonga ngaNazaretha ngoba salanga sinhlekisa senawo ingcwele umangcwele uwini noma kubani futhi awuyi noma kwayiphindlu indlela yakhe ngezulu bafethu nodadewethu ungamqamba umshambo wakho njengoba engakani hey uNkulunkulu akasizi weNazaretha sinamlandela umshambo ngaphandle konyazi ngiphatha ubhobho ke mina usethi umthulu umfundisi wenkosi losihlalo wekwethi umkhala asicela uNkulunkulu sinamathele ngezandla nangamazinyo nangenzo yathi ngazulu ungabi nengozi ezingemuva ngoba nengozi ezingaphambili uthi hey ngisizwe phela mina ngobho uthi hey oshebe sebaningi manje abangekho emthethweni umuntu ushebe semthethweni unyazi uthi wathi nango waseCape Town wathi nango waseMpumalanga wathi nango waKwaZulu-Natal hey abantu tu basiningisa unyazi yebo unyazi yebo basithatha isibusiso somdala wensuku owasiphophomela weyimangane mangaliso owasifayilanga lamalanga nabalothana bahambule owasifayilanga ezulu owasifa uThixo uphelele ushembe bangcwele sobalandela oshembe abangekho emthethweni munye unyazi phela uNkulunkulu asiphe sigcine imithetho koluke sabathengi ke sabatha basebasebabeni namhlanje amaNazaretha yasonga kama ifuna yo bese yasaba bathi ngizobuyela emuva yile ejwayelekile Exodus yomlilo ungelele uNkulunkulu ekhaya yaze mshayise ezulwini alikho
umhlukanise ngoba njengoba kusho baningi bathemba abangekho emthethweni abazithuse kanti khona into ebengenalenza lamaNazaretha ngesikhathi sashubile uvele ngithi umbhobho mina phambi kusisi ngithi asibheke enkosini unyazi lwezulu ngoba kanti uNkulunkulu engimkhonza asibheke enkosini unyazi funda mama ngibalele Mina umlilo ezindlini zenu ngosuku lweSabatha. uyazi umyalo ningayibasibile ezindlini zenu ngosuku lweSabatha amaNazaretha ngiyabonga mfowethu singesaba uNkulunkulu owadala izinto zomhlaba nazi lwezulu hayi akuphelanga Nkosi engakubabaza ngakho isikhathi xolele ngcwele ezingcwele ngibonga umuno ngibonga umusa ngibonga uthando wathanda mina nobaba wathanda ubaba mkhulu wathanda okhokho baba wathanda okhulu nokhulukhulu wami cela bakulelele zwinde inyanga yezulu ngoba iziko libasho umnikazi wayo akade ikhulu manje abasebhithele empilweni sinjalo Nkosi yamakhosi bheke Nkosi ngoleshwakha amasha ngcwele isithande ngenhliziyo yakhe enhle ekhaya njengogesi maseni noma sizoni baba singaphuma endleleni yakho ngiyabonga uNkulunkulu ngiyabonga umusa Shembe ubakhumbule Nkosi abazali bami nabakamalungu kakhawula nabakahadele kangarekhona nakachithwayo amakhosi amampondo bakhumbule Shembe xolele baba amakhona lapho ngone khona cela uyisela umsebenzi wenkosi sebenza yamningi Nkosi ukuthi senuzwile Siyabonga amazwi amnandi saphiwe umfundisi wenkosi iNkosi ezingosisi.